Nginibingelele ngani zakwethu. Inhlokohlela le. Inhlokohlela ke ithi ngenxa yokuthi kuleli viki azange siwenza ama-update, sizowenza nje abe maningi ke namhlanje. Sibuyela emuva isonto lonke leli. Isonto ebelibhizi elinegigaba eziningi. Siyakhumbula ukuthi kuleli sonto kuboshwe uJulius, hayi lo EFF, uMkhwanazi, Julius Mkhwanazi. Indoda le esiboshwe kaningi kulonyaka le. Masingaphosisi sekuyikhathi ikhawu eziwu4 phinde yaboshwa ke ngecala elihlanganisa nokudlula emhlabeni kuka Emmanuel Mpenze owatholakala elahliwe emfuleni othize laphana. Icala ke leli ke ukuboshwa kwakhe ke kuleli sonto ulokhuzana uJulius uboshwe nabanye abawu4 akuthiwa wayebambisene naye. Kuno ntombazane lapha aboshwe naye uKeisha Lee Stolz obekade sebenza ngaphansi kwalolu phiko le-EMPD. Kanjalo futhi no Adrian Mackenzie osasebenza omisiwe lapha kuyona i-EMPD. Bese kuba ne-security ekuthiwa uKobus van Rensburg. Kanjalo futhi nobheko wakhe Sibande osebenza kuSAPS, officer lapha kuSAPS. Kubuka ngazi ukuthi uJulius lo ubesephendule abanye amaphoyisa kanjalo nama-security inkabi zakhe. Kuleli cala ke siyakhumbula ukuthi salibika phambilini. Sizoyifaka ivideo le emva kwale la abantu bezoyikhumbuza khona. Sibika ngalesa sehlakalo sabasibi indoda eyayivaliwe eyashona bengaqondile beyifuna information ethize. Ziningi into ezishokoyo ngalela cala. Abanye bathi leya ndoda yayiphethe izinto eziningi etruckini yayo le eyayidingakala engekho emthethweni. Babeyifuna ke la amadoda ngenhloso ke siyazi ukuthi uMkhwanazi lezi zinto bayabelana ngazo, zazingaba amacala agcina erekodiwe. Abanye bathi leya ndoda yayifunela umfowabo owayekade eculile wabopha amanye amaphoyisa athize. Asazi ke uma lihlala icala ukuthi kuzovelani kahle kahle ukuthi kwakuyini into eyagcina iyenze ukuthi leya ndoda idlule emhlabeni. Uboshiwe uJuju. uJuju ke ubuke senesipiliyoni sokuboshwa kwakhe. Usezihlelele ufike nomngenandlini wenkukhu echuchubalisiwe lapha. Siyayibona nayo lenkukhu le isiqalile yenza ama-advert ngayo, ihlomulile ngayo uJuju lo. Ama-advert asabalele yonke indawo nje. Ngenzeka futhi ukuthi usene-room lakhe, usenekamelo lakhe laphana ejele la ifikela khona. Mhlambe nama-toothbrush, ixubo, namakama, nezinto zokugcoba, namaphijama, ngoba hayi iyalivakashela lela jele le ndoda. Siyakhumbula phela ukuthi uke waboshwa phambilini, eboshwa nendoda ekade le ekuthiwa bahlangana beqeba ubufakazi. Ile ndoda le yenze icala lokuthi kube nomuntu ogcina ehambile emhlabeni emgwaqeni. uJulius ke bathinta uJulius wase elikhava lelo cala. Nayo futhi sike salibika phambilini. Kube necala futhi leli elibandakanya amatshe athize ayibiza isamba sika 14 million. Lawa abakwazi ukuwathatha bawantarela indoda ethize. Kuphinde kube icala futhi la ihlangene khona no-Emojin Mashazi uphethe umkhandlu dolobha wakhona lapha eGruleni, la asolwa khona ngokuthi wamkhuphulela esikhundleni ngokungekho emthethweni, wambeka lapha phezulu. Bese kuba yileli ke aboshelwe lona ke kuloko. Bathi ke abanye akuphelile ngoJuju, maningi amacala. Kunelinye ekuthiwa usolakala kulona la babamba khona itruck endaweni yaseMiyathini kwagcina kudlula umuntu emhlabeni. Sakhumbula ukuthi necala elifaka yena nekati elikhulu uVusumuzi Kurt Mahlala la benikana khona amathuba ukuthi uKurt Mahlala ashintshe
ilokhuzana afake itika noma afake ama-blue light ey'motweni zakhe. Maningi amacala kaJuju asazovuka. Ummeli wakhe-ke uzamile ukumhlangula leli ngokuthi yena uwufakazi noma u-accused, uwumboshwa number 5 kuleli cala futhi akathinteki kakhulu. Siyakhumbula ukuthi ubufakazi buthi uJuju wayengekho kwenzeka lento le. Kuphela nje ukuthi wabizwa sekonakele indoda le ekhathi beyiphenya yagcina idlulile emhlabeni ngesimo indlela ababeyiphenya ngayo. Base bebiza uJuju. uJuju-ke wayenika imiyalelo ukuthi hayi, hambani le ndoda nolahla lesidumbu madoda, nilahla ubufakazi, aniboni nenze njani noma niyomgqibe ey'mayini, kodwa nje lahlani ubufakazi. Ungena kanjalo-ke uJuju evikela lezi iy'nkabi zakhe lezi ezayisebenza ngakulobo busuku. Okubuhlungu ukuthi kunofakazi noma abanye babantu ababeyinkabi zakhe asebadlula emhlabeni futhi abagulanga laba bantu laba, abafana nabo oyakho Hanekom, uyena owayembizile kulesi sehlakalo lesi, usewadlula emhlabeni. Kuyasolakala ukuthi kwakwe ezinye zey'ndlela zokugqiba ubufakazi. Baningi noFan der Merwe siyamkhumbula, noPretorius naye akasekho emhlabeni. Asazi ukuthi uma selithethwa leli cala akuzu ukuvela noma kwengezwe amanye amacala phezu kwecala leli elikhona. Inhlokohlela.